Ayo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream bathi umtimandi mabuya ubambulunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couples Reaching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream futhi kwenza show uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy, it's going bananas, it's a Bibli King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone, I'm with my brother. Welcome Sendele Bobo Dlamini. Shipoposhi Shipoposhi wasa Shipoposhi. Mzali lapha ekhaya ngicela udonsa umntwana wakho omaziyo ukuthi uthanda uKing Ginger, ukuthi uthanda CMTV, ukuthi uthanda the whole crew. Eze phambi kwe-TV nje umshaya ividiyo ethi Shipoposhi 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 ewe Shipoposhi incenga mntanami Shipoposhi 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 mawusungisendela ividiyo, take me to it. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi mabuya ubambulunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couples Reaching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Everybody say she. Everybody say she. Everybody say she. Shipopo she. Shipopo she. Shipopo she. Shipopo she. She ha ha. She ho ho ho. Ha ya. Shipopo. Shipopo. Singing. Singing ngezinto ezintsha. Hey, everybody say she. Everybody say she. Shipopo. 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 Mbize she. Shipopo. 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 Yayithanda shipopo. Sayithanda shipopo. Oh. Yeah, I'm sure. Come on, talk. Nepil of face. Sisters, when you was? I there's a lot. Oh, 8. 2. My brother. Hello, lepa. Oh, yeah, numtanzi. Wenza nina ngibona ngathi ngama artist. Ngathi indoda yakhe umtanzi, wena sister ngathi ni right god. Yes, mnandi brother. Unggrand, bese bani igama my brother? Quentin. Yes. Sisi? Emile. So Emile wena no Quentin niyathandana? Strongo. So ungathi into oyithandayo ngaye? Quentin? Yeah, uniphatha kahle. And right man. He's the man I need. For sure. So wena sister kuphe ekhaya la uphuma khona? Kuma Eastern Cape ngela-85. Oh, Eastern Cape. Yes. Big up to Eastern Cape. All right. Wena my brother? Mina ngibeka impopho eBahom. Libuahom. Yeah. No, nje yaseKaSlam. Awuthi amangise nothing represent Libuahom mfethu yangithwala. Showcase King Ginger Cream de la Cream Lantsiba on the north side kinantwana yakho Libuahom wakhe relatsiba nali Mr Lee retshwa Libuahom. Big up to that. Sisom ngifuna ukwazi kuwena nje quick one mhlawumbe ukuthi ungathi yini oyinqanyayo ngobrother Quentin. Hey, uyalazi leli gama akaqamba ngalo? Yeah. Uyayazi legend ebizwa ngoQuentin la eMzansi? Yeah, ngiyamazi yeah. Ubedlalela iManchester. Yeah, Quentin Fortune. Put respect in that name, brother. Don't ithanda ngoQuentin. Uniphatha kahle, that's all I can say. Wena Quentin uthandani ngomuntu wakho? Ngithanda ukuthi like the way angitreat ngakhona, the way like yini uyakuzwela ukuzwela isono yini? Ukutreat ngathi ukuzwela isono, ukutreat kanjani? Ukuzwela isono, unishame or mhlambe nje? Umuntu anginika freedom like lento ngifunayo uyayenza. Oh yeah, power to that. Yeah. No man, ngithanda leniluhle mfethu. So Quentin,
Mawukhoba kwi-future ubona ntoni between you and nomuntu wakho? Ngibona mina nomuntu wami like lokho khole like. Yeah. Ngithike baxanga like. Yetsala. Sure. Power to that. No, mfethu much respect mfethu. Ngabafethu nibahle and nobabili nginifisela konke okuhle. But sister, kunento esiyenzayo lana mfethu engifisa nje ukuyibuza. My brother ungathi umthemba kangakanani in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani? 99. 99. Wena usithemba kangakanani? Mna 100 kalonke. 100. Ukhona nomuntu ojola naye besides uPudo Quintin? Ujola noQuintin yedwa ne? Thanda yena ne? Uyekuphela. Akwinti. Yena fela ne? Wahahohle. Bese. No, akunankinga. So sister, ngicela ukubuza nje ukuthi ungenza njani mangafika ndawo ukuthi uQuintin uyakujolela? Hayi ngingamtyumza kalokho. Ungamtyumza ne? Ngambulala. Oh, ukutyumza kumbuka. Mina ngithi ukuthi ungamshiya. Ndingambulala down because wayesendichitela. Ne. Ayo lento ukwenza isidenge. Lenza isibhanga. Uthalala. Njani ungeyona uthalala wena? So lasho tangayo. Ongamphiyona. Zeki. Ndiyakufa. So wena my brother in a scale of 100 mfethu ungathi umthemba kangakanani umuntu wakho? 99.99%. Kunane point. Yes. I like it for the point. So wena usithemba kangakanani? Like ngine confidence ukuthi like nomuntu uyangithanda. So wena usithemba 100%? Yeah. 99.99 now. Awunjani? Ziwa ngama point. Yeah. All right. So wena ukhona nomunye umuntu othanda naye besides my sister? Akekho. So wena my sister umenza uthalala. La. Thalala. All right, it's fair. Akunankinga mfethu. Ungenza ntoni xa ungafumanisekisa uba my sister kunomuntu amtyayo? Eish. Utoba nzima bra. Kuba nzima. Ukabeta serious, ukaba nzima. Utoba nzima to that point or eish. Iwutonkisa utoba bebete wemratanga pente. Ne? So ngagcina uphathe kabuhlungu nje ukushiya kuphela kanjalo. Eish. Kuto like kunomuntu ohela like nalena sihlukana abanye. Angeke nilungise. Yeah. Okay. Cela umuphi yakho umtshela ukuthi uyamthanda. Muhle mfethu umuntu wakho. I love you. Nina nihaganeni nina. Niyokudlala ngathi. Awuphela umuntu yakhe mfethu ngathi yamsaba. Straight mona. Kiwahaho. Hey bathungu. Nakho ke. Oh. Hey. La. Sister, kunento esiyenzayo ekuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena upha umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds uthi check on WhatsApp, Facebook, Instagram. Nawe upha umuntu wakhe ifoni yakho check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi nifletha nabo bani. Angithi nina amafoni ena clean ngoba vele ayike into eniyenza wrong ba. Njani ngoko? Kaloku asibambelani ifoni mina naye. No. Yeah, dalela ritsara difoyi. Awu nomfana. Like ngathepana to that point oba akayibambe yami phone nami ngibambe yakhe. Uyakwazi ukucula? Kanini noma kanjani? Ivoice yami chile. Ngicela ucule nami mangithi sala. La. Umenza uthala. La. Ngiyabonga. Uthami ungavuma ukuba uthala. La. Khipha ifoni. Nini. Uyayikhupha. Ngoba akafuna ukuba uthala. La. So uzemba ngisho brag. No, akuyi ngokuyithemba. Kuya ngokuthi wena wenziwa yini
Uthalalala. Uthalalala. Namanje akayibambi ukuthi bamenza uthala Lala. Hayi kodwa yami ifoni icimile. akunankinga. Yazi amafoni enu acime ezandleni zenu mase sezandleni zengozi avela athi panya. Sister wena uze ngapha. Alright. Find right. Kodwa mina nomntwana sibambelani. Ne? Navumelana. So ubanika kanjani wena ifoni zethu? Banika just because mina I'm too confident ukuthi ngangitshidi. Yeah. Yabona. So Basihlukanisa haba nakuxelela. basihlukanisa kanjani kanti uyachita? Nah, I'm not. So Nesekisho fela like arba nento bayibadlanga arba guide they don't respect our boundaries. Eish. Oh. One but Yeah. Hey, nina nobabili ningenza uthala. Lala. Ngizokala ngeyakho. Ifone. no problem. Good. Ivuleke fast. Danko. Ay. Ngiyaqala vele. Doctor. Ay. Ngomba vele. Ikuphi la nenza amakota la indlela endawo. Ay. Date ne? Ay. All right, siswami khuphuka. Hayi wena hayibo. Awukeli. Awenzi lutho wena kini sengibambile. Nix. Wena cheese girl. Ingaki insipho? Hayibo. Now WhatsApp. Asengithi type la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lamanye amantombi la ungitshela ngoba lawo mantombi yiwazobe siwa umuntu wakho. Angizwala? Okay. All right, guys. My name is King Ginger, Cream de la Cream. I do what I do best. I help people too. Type lapho uthi I love you. Ngone nje lies. Sibone ukuthi mengasho kwena uthi I love you usho kubani. Njayami. Ekazi. Ngicela ukubona something la Brian. Ubonani? Ngifuna ukuchecka something. Kuphi? Kunima naked pic wamama la ya. Yena, hayi ngesiwabuke. Umama wakho. Hayi, afuna nama naked picture yama wakho efonini yakho. Brian. It ngwa delete. No. Afunani Ya umama ngisho yabona manje ufuna ukuthatha ama picture. Ayikho leyo nto. Ayikho. Into nzalo Kubani uDimpo? ha. Uthi ayilazi uDimpo. Ngena kuyimida kaDimpo mhlambe uyu umama. Sibona ithombe khona ithombe engquni lapha. Umuntu wakhe. Sister Hayibo uDimpo. Awudimpo ethi khona ungihambela la ungale sister. Ubani uDimpo mbuzi? Kubani uDimpo? Ya ukhulile uDimpo. umuntu onyaziyo from ekhaya. So lo mama lona Insula uDimpo ukuvezela insula. Ushutela lirago. Yes. How? Erikubona. Ungasho ukuthi thubone nangu nje lo mama uyambona la uDimpo. Uyandiphela. So zikhipana nesistimpo. Wena khurutmana ungilesa le media. No ngiyakubuza wena noma mDimpo nenzani? Inoma nguyelo 99% la. Wena noma mDimpo nenzani? uDimpo umuntu engimyaziyo Brian from So unokumshuthi ithombe? Ithombe is sender just because like mina no my friend sesaqabana sadibana naye manje ama number ngiwathathe just because Hayi kaka wena uthini? Bani my friend uthini lo mntwana? Wena ujwayele my friend wena? Wena uskimo my friend? Chomi yaka Brian. I choose yaka. My friend. Yeah, ika friend yaka. So my friend wakho Erikubutse. Hayi uthe. Number erithothe just because of my friend babatla ngwana. Uthini? So wena ufakela my friend amantombazane? No, akere my friend batsina phone so nene ke phone. Ish. So kabutsa my friend o tshwara phone yakho bolela le mama. Au ga number ke tla ga yona re fitla go ntlo. So wena ufakela my friend uma wakho? Udimpo lo mamakho unamanga umuntu wakhe. Hayibo noma ngisamazi mama ke ngoku. Umamakho lo. Ungasenzi ilima mfethu. Yes. Umamakho lo. Akuyena uyamazi makho kuyena ngeke abe uma wakhe. Kodwa yena ukhulile kodwa akayena uma wakhe. Uma mDimpo ubani? Medimpo kimanga. Ngilesa lo muntu wamfitha. Uyitheng. Utheni kum? Eish. Kubani isibhanqa kum nawe? I'm sorry mthaka. Kubani? Uba isibhanqa.
Ubani? Uyabuza. No, it's a question, bra. I'm trying to help you. Okay, kimang stata mona, spanqa kimang. Emanyana. Oh. Khulisa cause yambona nentombazana nje ikho here. Condom yona bendidlala ngayo. Wait, braka, sorry mthaka bo. Sorry Ndoni, uthi nyori Ndoni, nyori uthi nyori Ndoni. Ngicela sithu because yabona manje labantu bayasilwisa mntaka. Bakulisa Ndoni ukuthi uyandithemba ndikuthembe nawe 99.9 yiyo le. Kanisho ngifuna ukuchazela ukuthi what's going on now. Uthi kube confidence phone kodwa Yeah. samanyala. Yeah. Yo thu. Brian wena. Yeah. Ami yantoni. Anginike isikhathi Brian. Okay, ngithule. Ngikubuza icondom wangayiphendula. Wathi ngikunika isikhathi ngiyakunika. Umdaka ungcolile. I'm sorry mthaka. Sis. I'm sorry kuhlobutsa. Sorry Ndoni, uthi nyori Ndoni kubani? Awumamele mthaka. Kuhlobutsa Okay, ngifuna ukwazi bani dibelana lapho no Jim Paul. Angeke ngitshele in front of this people. Thule thina ukwazi. Yasilwisa lo muntu wayimele ngitshele in front of. Ngifuna ukwazi bani dibelana lapho no Jim. Saniphendula kanye. Ngizokuphendula kanjani? Ngiqala thuma wakho lo uDimpo. Brian wena yo Brian uzongilisa nomuntu wami Brian. Lungibani umuntu wakho? Ngomuntu wakho mina isundisa. Ngamsondela uzobisingane. Alisakufuna. Uzoshayeka nekhanda la. Nodzimpo wakho. Sakuphoba ngempama. Yeah. Sindisona. Yabona Brian Mina. Ubona enzani Brian? Yazi asiqede lento ngiphasaze ngeimpama mina ukuthi angisukele. Ho. Webelungisa nyani. Listen. Mfethu uzowisela. Brian wena uyasilwisa. Mfethu uzowisela engane le. Uyasilwisa Brian. Ngifuna ukukhuluma nomuntu wami Brian makancane. Sister hayi uzowisela engane. Mara Brian mithi Sister ungali ngiyacela. Sister ungali. Kuthi ngiphahlaze ngale phone. Ungayiphahlazi sister. Masaba mntwana isikhulumi ka. Awukaze mina ngicela view once. Kodwa nami view once lo. Uyazisenda no view once uzisend phone yakho. Angeke ngikhulume in front of these people because yabona so wena sister sazoqhubeka utsho lena lo njengoba umbona ukuthi occupied. Yeah. Hayi ndisamfuni guys. Sizawugula sigule sibani. Asamfuna kanjani? Yeah. Rent. Azofuna kanjani? Kanjani? Abaqhubisi nje No Dimpo nje wena. Mara mthaka mamela musi. How long did you know Dimpo? How long have you been together? 1 month ago. Benjala. Because of my friend. Asimfanele bethu. Sifonela ba? Usistimpo. Esisdim. Yeah, siza ukuthi wena naye nenzani. Uniyasho line. Hayi Brian. Okay. Hey, ngikhethe wena. Ngikhethe. Sister, usala ukuqhubeka nalo. Wena mase uqhela usister ikhethe wena. Kanjani? Awusangifuna kanjani silisa umuntu. Uqhela usister. Sister. Uqhela usister ikhethe. Yini ikhethe? Uyangifela. Cha, ngimbuza ukuthi yini ikhethe. Wamfaka umoya Brian. Wani? Uyalungisa because into le bengingazuyazi. Oxygen lo muntu masikhuluma. Bengingazuyazi. Mara mntwana. But now ndiyayazi ba wena nenza isithalala. Isithala kanjani? La. Nenza uthalala wena. But ayazi ngithanda wena. Nenza isibhangi isidenge. But ngithanda wena. Ayazi ukuthi ngiyakuthanda. Ngenge. Brian. Yo. Okay, sengithule. Umuntu mthanda. Wakho umuntu wakho yi-ex yakho. Awona ngifuna ntoni emapage. Ex yakho, uthi ex yakho Brian. Sister. Ezinhlanga. Ube umuntu oright, inkinga usedengeza ngoku. Phela umbulele. Wena go okubedengeza, akaqali ngoku. Wona Brian kantoya. Akaqali ngoku. Wabona yetsang Brian. Asinna mfethu. Yabona enzani Brian? Asinna. Mfethu. Ibambe lolo. Hey. Ngenge yakutengezela lo. Ngicela umbonise welcome ngoba unolaka. Yeah, mase We see today talk to a problem. Nje la mina madoda la nje. yeah. Wala madoda la yona zokufuza umuntu. Uzwile? Yes. All right, guys. We're on WhatsApp right now. About to tap the changes. Tap it up and say, I love you. Sister, rena bakusharing njengoba. Hayi bayandishela strong mina. Like intombazane enjani ihambishela engashela usadweni futhi awuphili ka lo wena. So wena uyenza njani? Mina? Ngiyamthanda vele. Ngiyabaleka. Ngiyamthanda vele. Hawu. Kuvelani mase ubuza ukuthi uyathandwa but Ubani uDen? uDen. Yeah. Jola no Dan. Dan. Not Dan only. What's going on? Yabona ke uDen kubhuti wami omdala. Oh. Brian Pe. Uhlele ngixele Is it possible ukuthi
uBrian amsendele imali athi babe. Ngeke. Ngicela ungichaphela lapho uthi sex. Sibone ukuthi uBraden uya appear ayishayini under. Sister ubani uBraden? Akuvela abanye Brian. Vela bani mase kuvela abanye? Njani? Yo. Hayi khona into enisifakile efonini yami. Hayi sister. Lo bhuti ufake. Bathi ifoni yakhe ikhishile bapho base. Hayi kade ngikuvikela la ngikulwela. Kanjani? Hayi unodipho. Hayi ubani uDen? Udimpo ngimthelile ukuthi angijoli na. Uthi wenza into yokusendela inuthi. No, ubani uDen? No, let's talk about Den. Ubani uDen? Dithenga ubhuti wami omdala. Oh, wena kini kuyazi ukuthi ubhuti wakho omdala uyaqhufuza? Kuyazi ukuthi wena Akandiqhufuzi. Sichet enisifake ngokwenezi. wena kuyaziwa kini ukuthi Mara wena Brian kwena uthi mina ndede. kayini? Kwena uthi mina ndede. Ebraka ki wena ojang sis osdimpo asinna. Dede Brian. Li wena sister wo odliwa ubhuti uDen. Mfethu wena Brian Imina- ifoni dede nifesi. imina ngikuthumelile kene ke go romelile ngoro yo go ja osdimpo. Brian itlola awuson room mara why vele utlone gore na le motho a ka re bentshana le phone Brian. Yeah, khona nje understandana. So wena sister uzoqhubeka nitshole nalo njengoba edla usisdimpo umuntu omdala. Nawe uzoqhubeka yini? Wena my brother uzoqhubeka nitshole nalo njengoba lo edle ubhuti uDen. Ngiyamthanda ngisho. Oh. Ngiyamthanda angeke ngihlukane naye just because wona ufuna ngihlukane. Mina ngibuza wena. Uwe futhi anisho kuwe ufuna ukuthi sinikane amafoni. Yena uthi akasakufuni ke. Awusangifuni Ngikufuni. kanjani? Udlula isisdimpo. Udimpo. Why ufase ubani? Uwe ufase mina. Andikufuni. Uwe ufase mina. Andikufuni. Mina Yeah. ngikho wena. The fact ukuthi utyu osdimpo. Jani. Hayi kulahla unye mina. Ufase ubani? Kulahla unye mina. Ubani afase umuntu? Phone. Jani. Thathi ifoni. Yeah. Sapi phone yami. Phone Yeah. yami. Sister so nizoqhubeka nenze njani because thina sesihamba amateksi asilindile siyaphuthuma. But Brian Mengasafuni phela ukuhamba nawe akasafuni ngoba vele nobabini niyafebelana. Yini ukhalela ngakunika ithuba woza. ngifuna ukukhuluma nawe. Qala uqede nomuntu wakho. Inobudimpo. Qala uqede nomuntu wakho. Udimpo. Qala uqede nomuntu wakho. Beko yenza. Sengiqedile. Sister, ungahamba sister ngifuna ukumponya la. Uyasilwisa ulisa abantu. Uhlaba ngempama wena. Ulisa abantu. Uzopompa vandag wena. Yele pope sadal wena. Utawupompa vandag. Utapompa marama. Angenze nix. Mara mthaka uska. Kade mara mthaka na rama. Mpethu ungayibambi leyo ngane ayisakufuni. Braga. Mara mfethu bona. Ebraga. Bona. Sikachwara ngwani. Tsomubita ngwaka. Tsomumita. Warning. Tsomumita mthaka. Warning. Mara mfethu. Warning. Mara mfethu bona. Kora ngala limanga. Yabona bekuyi warning. Bekuyi warning. Lock up. Ade ngikhalela. Brian. Take him home. Yini Brian? Yeah. Ngishilo welcome ngathi ngikhalela ukuhlupha man. Umgoqoze ngenkolo phansi. Sambe simphiwe. Ya. Akenzanga lutho ngimtumela nje ukuthi ngiqede ukumhlukanisa nentombi yakhe. Ngibuyile Mzansi. Kade nithi angihloniphe benginihlonipha. Relationship nje phephezelayo ngeyi. Take me home Simphiwe. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambo lunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.